Lesinqumo sikaDokotela uNandipha Magudumana sizemva ukuthi esahoxise kabili ukufaka isicelo sebheyili njengoba namanje esagcinwe esitokisini kulandela ukuvela enkantolo amahlandla amabili. Waboshwa kanye nombulali nophinda abe ngumdlwenguli uThabo Bester eTanzania kulandela ukweqa kukaBester ejele laseBloemfontein ngoNhlaba wonyaka owedlule. Ufake isicelo enkantolo sokuthi kuhlonzwe njengokungekho emthethweni ukuboshwa kwakhe. Ongoti wezomthetho umpumelelo zikalala uthi uma siphumelela isicelo sikaDokotela uMagudumana lokho angeke kumenze abe msulwa kule mpica abadala yokweqa ejele kaThabo Bester. Kufanele ngabe usebenzise inkantolo ngale ndlela esebenzisa ngayo manje. Ukuhamba enkantolo uthi isimo sakho siyaphuthuma ufanele ukukhombise ngempela ukuthi siyaphuthuma. Awukwazi ukuboshwa emasontweni amaningi adlule kodwa uzo-understanda noma mhlawumbe uzobona ngaleli sonto esiselwane ukuthi cha udaba lami noma indlela engiboshwe ngayo ngathi akuhambisani nohlelo. Uzikalala uthi lokhu kungamaqhinga nje kuMagudumana okubalekela ukuphendula imibuzo enkantolo ngoba unqabile ukufaka isicelo sebheyili. Unikeze ithuba lokuthi u-aplayele ibheyili bese unqaba ukuthi cha ayibheyili angiyifuni ngifuna ukuthi mina ngenze izinto ngendlela yami ngendlela engifuna ukwenza ngayo. Ngibona ngathi hayi kusangathi i-strategy noma amacebo lo ukuthi athi angifuni ukuthi ngize ngingene kube khona into engiyiphendulayo as umuntu o-accused. Inkantolo kulindele ukuthi ilalele lesi sicelo mhla zingama-25 kwephezulu. Kanti inkantolo yanquma ukuthi abuyele enkantolo mhla zingama-20 kuNhlangulana ekanye noyise uZolile Sekeleni kanye noThabo Bester.